Ingabe wawazi ukuthi izifundo zepsychology zikhombisa ukuthi unineti wabantu bakhathazeka kakhulu ngalokho okukhona ngaphambi kokuthi baphathe kahle okukhona? Futhi uma ngithi ukuthi le ndlela yokucabanga ingabe ikuhlukumeza kude nemali ofuna kulo mkhiqizo, ngizochaza kahle ukuthi yini okukhona okungaphosa ukuze uvule iminyango yephasi. Hlala nami kuze kube sekupheleni ukuze ungaphoshelwa isikhathi esingashintsha kakhulu kulo msebenzi. Ngiyazi ukuthi abaningi benu bangase bacabange, Bob, ngingawathola kanjani imali uma ngingakwazi ukubuyisa amakhanda akhishwa? Lo mbhalo unjengoba ungenza ukufanele ukufunda kakhulu. Kepha engizokuxoxa lapha kungashintsha ubudlelwano bakho nemali, impilo, futhi nomvuzo. Ingabe ukucabanga kwakho ukuthi kungenzeka ukwazi ukuphila ngaphandle kwephutha lefu eliqhamukayo? Ngaphezu kwakho konke, le ncwadi yeziqu ezimbili kuphela. Isinyathelo 1, ukushintsha ukufakaza kokukhipha kwamandla. Ingabe uyazi ukuthi imvelo ye ukuphumelele kwezimali isihamba phezulu, kuphela ukuyilungisa inhlonipho yakho yokufanisa ukudla kahle kakhulu? Njengoba kwenelisa, umqondo obhalayo ngezimali ungathola njalo isilinganiso sezinga lokuhamba. Ake ucabangele lokhu, isimo esizinhle njengenhloso eqhuba ukuqala okukhona. Uma umqondo wokushoda uphume, njengokuthi anginayo imali eyanele yokukhokha izikweletu zami noma ngiyohlala ngingafinyeleli emigomweni yami, thatha umzuzu bese ushintsha lowo mbono ngeyokuthi, khuluma nawe, ngivulekile kuzo zonke amathuba okuphuma komnotho okukhona ezulwini ngokwami. Phinda lokhu kuze kube yinqiniso yakho yangaphakathi. Lokhu kungase kube nzima ekuqaleni futhi kulungile. Lokhu kufana nokulungisa iradiyo enokuphazamiseka. Kungathatha isikhathi ukuthola indawo efanele, kodwa uma uthola, umsindo uzoba khethi futhi ukhanye. Akukhona nje ukuphinda amagama noma ukucabanga kahle. Kubalulekile ukuzizwa. Zizwa uthokozile ngokuphuma komnotho ngisho ngaphambi kokuba ube nezinye izibonakaliso ezisemthethweni. Lokhu kungase kubonakale kungahambisani, kodwa yileyo ndlela yokuthi uthokozise okudingayo. Konke okutholakala ezulwini kusebenzisana ngokuhambisana. Okufanayo kudonsela okufanayo. Uma ukhipha imisindo yokushoda, yilokho ozothola. Kodwa uma ukhipha imisindo yokuphuma komnotho, noma ngabe ngezinyathelo ezincane, uqala ukuheha izimo nabantu abahambisana naleyo mizwelo. Ukephendula kahle isikhathi sokubonga ngempela. Mhlawumbe bekungokuthile okuhle, njengezikhathi zokuthula noma izingxoxo ezibalulekile. Manje, cabanga ukuthi ungakhulisa leyo mizwa ukuze ifake zonke izindawo zokuphila kwakho, kufaka phakathi izimali zakho. Akubalulekile ukuthi unjani manje, okubalulekile ukuthi ukhetha kuphi ukukhipha umqondo wakho. Futhi ngifuna ukwazi okwaziyo, uzizwa kanjani uma ucabanga ngalokhu? Yikuphi okushintshashintsha okungakwenza ekuphenduleni kwakho okwandisayo manje? Sibhale ezimpendulweni. Wazi ukuthi amagama okusebenzisa nsuku zonke anamandla okuhlela impilo yakho. Awakwazi nje ukuzwakala noma ukuba nezimpawu, kodwa azimisela ukuthi ukwazi kanjani ukuqonda umhlaba futhi okubalulekile ukuthi ungaphendula kanjani kuwo. Futhi khumbula, okukhuluma kuwona kudlula kakhulu kunokukhuluma komhlaba. Cabanga okukhuluma, mangaki isikhathi uthi angihambi kahle, imali ayifanele noma ukuhamba kahle kubiza kakhulu. Mhlawumbe awuboni, kodwa lezi zisho zikhuthaza imicabango yakho yokushoda, ngendlela yokuthi ukuba nezinye izinkinga. Ziqala njengezihlahla ezinhle okukhuluma kuzo, futhi kuhlanganiswe ngezikhathi. Nightingale uthi, siphila uhlobo lwezinto esizicabangayo futhi sihamba ngalezo zinto. Futhi ngifuna ukufaka, sizoba abathile kuphela ohlangene. Ngokuba komqondo luhlobo ukuthi okukhulumayo ngezikhathi. Eliyinhloko phezulu ziba luhlukele, lapho lokho okhomba phambili kuzinyathelo, ziwempelelo. Bengiphinde ngihlela kabusha ingqondo yami, ngidala izindlela ezintsha ze-neural, ezangivumela ukuba ngibone futhi ngisebenzise amathuba engangiwaphuthelwa ngaphambili. Isayensi iyavuma lokhu. Ucwaningo lukhombisa ukuthi amafomu aphumelelayo, uma ephindaphindwa ngokungaguquki, angakwazi ngokungangabazeki ukuguqula izimo engqondweni.
Azisiza ukushintsha okukholelwa okunciphisa amandla zibe okukholelwa okukhuthazayo. Futhi okhiye kulokho kutholakala ekuphindaphineni. Njengoba sifunda noma iyiphi ikhono, kungaba ukudlala umphini, ukushayela imoto, noma ukufunda ulimi, sifunda ukwamukela okuthile ngokukuphindaphinda kuze kube yinto ejwayelekile. Manje, ngicela ucabange ngalokho okukhuluma lona nsuku zonke. Yimaphi amagama aphuma kakhulu engqondweni yakho? Ingabe amanye amagama okukhuthaza noma amanye amagama okukhawulela? Iqiniso ukuthi uma uhlale usho ukuthi into ethile ayikwazi, ingqondo yakho ayisoze inake imizamo yokuthola izixazululo. Kodwa uma ushintsha amagama akho, uvula izicabha ngokuyikho. Khumbula izithombe ezinjengeMuhammad Ali, owazisho ngokuzethemba, "Ngiyinkulu kunabo bonke." Wazisho lezi ngaphambi kokuba abe umphumelele. Futhi kungani? Ngoba wayazi ukuthi amagama akhe azokwakha ukukholwa kwakhe, futhi ukukholwa kwakhe kuzoba nomthelela ekwenzeni kwakhe. Wasebenzisa amandla amagama ukuze akhe isithombe esizomholisa phezulu. Manje, ngifuna uqale ukwenza okufanayo. Khetha isiqinisekiso esinamandla futhi uqale ukusiphinda nsuku zonke. Kungaba yinto elula efana nalena, "Ngiyakwazi ukuthola ingcebo noma amahlandla ahlala ebhalela eduze kwami." Phinda lokhu ekuseni, ebusuku, noma ngesikhathi noma yini eshukumisa noma ehlisa umqondo wakho wokuthi akukho. Ekuqaleni ingqondo yakho ingaphikisana. Ingase izame ukukholisa ukuthi akukhona okuqondile. Kodwa qhubeka. Ekugcineni ingqondo yakho yenza isinqumo sokuthi yini eqiniso. Futhi nansi into ebalulekile, akanele nje ukusho amagama. Kufanele uzizwe imizwa engaphansi kwawo. Uma ukhulumela okuthile, cabanga ukuthi kuzoba kanjani ukuphila ngaleyo mfundiso. Zizwa injabulo, ukubonga, nokuzethemba okuza naleyo ngqolobane. Lokhu kuzothuthukisa umthelela wamazwi akho futhi kuphushaye uguquko. Khumbula, okukhuluma kunezinto ezinamandla. Sebenzisa leyo msebenzi ngokuhlakanipha. Uma ungakubona engqondweni yakho, ungakubamba ngezandla zakho. Lokhu akuwona nje amagama akhuthazayo, kuyisikhumbuzo esiqinile esichaza ukuthi sidala kanjani impilo yethu. Konke okukhona namuhla, kungaba izobuchwepheshe eziphambili noma izinkanyezi ezifanele kakhulu, kwaqala njengokubonwa kwengqondo yomuntu. Futhi le mikhuba yokubonakalisa amathuba ayikhona kuphela kubaphikisi bemiklamo noma abaphumeleli kuphela. Lolu thando lwezinhlelo luqhamuka kwethu sonke, kuhlanganise nawe. Ukubonakaliswa kunezinga elikhulu lokuphumelelayo. Kuyafana nokusebenzisa izibhakabhaka ezihlanganayo ukwenza umkhakha wezimali zomhlaba wakho. Lapho uchaza kahle ngokunembile okuthandayo, unikeza okuhlangene okumele kubonakale okukhuluma kulungiselelwa kuguqula izindaba okhokha. Ngazizwa ngijabule kakhulu ngokuba ngikhululekile kwezimali, ukuphepha kokuba ne-akhawunti yasebhange ezinzile, nokubonga kokuphila ngokuphumelelayo. Ekuqaleni kwakubonakala njengokuzivocavoca okungahleliwe. Kodwa ngokuhamba kwesikhathi ngaqala ukubona izinguquko. Ukuziphatha kwami kwashintsha, izinqumo zami zaba zihambisana kakhulu nezinjongo zami, futhi amathuba engangiwabona ngaphambili aqala ukuvela. Kwakungeyona imilingo. Kwakuwumphumela womqondo oqeqeshiwe futhi ogxile. Lo mthetho awugcini nje ngokuba umbono ohlukanisayo. Usetshenziswa abanye bamaqhawe omdlalo abaphambili emhlabeni. UMichael Phelps, umgibeli wama-Olympics, wayecabanga ngazo zonke izinqumo, wonke umjikelezo, nokuwina kwakhe ngaphambi kokungena emifuleni. Wayengacabangi nje ukunqoba, wayephendulela umqondo wakhe endaweni yeqhawe, ezwa isisindo semidali ngaphambi kokuthi ayithole. Futhi lo msebenzi owenziwa usizo olukhulu lokuba abe ngomunye wabaphumelelayo abakhulu emlandweni womdlalo. Ungasebenzisa lo mthetho futhi empilweni yakho manje. Qala ngokuthatha imizuzu embalwa ngosuku ukukhuluma ngezinto ohlosile ukuzenza. Uma uhlela ukuthuthukisa izimali zakho, cabanga ukuthi uthola imali oyifanele, uphathe kahle izinsiza zakho, futhi uphile impilo oyiphupha ngayo. Futhi lapha kuvela into ebaluleke kakhulu, cabela ngazo zonke izinzwa zakho. Ungaphenduli nje ngokubona inhloso yakho kuphela.
Lalela imisindo ezungezile kulowo mkhathi. Zizwa izithunzi, imvelo, nemizwa. Njengoba ukucabanga kwakho kujolisa kakhulu, kuzoba kuhlanga ngokuphelele kumqondo wakho. Isayensi iyayisekela. Izifundo zikhombisa ukuthi ubuchopho abuhlukanisi phakathi kokuphila okuhlangenwe nakho nomuzwa ohlukile. Uma uphindaphinda imicabango ethile, ngokuyisisekelo, udala izindlela ezingamaneve eziyenza ukuba kube lula ukuba kube khona. Kuyafana nokufundisa imicabango yakho ukuthi yamukele injongo yakho njengento ebhekwa njengento engapheli. Lokhu kuzosiza hayi kuphela ukuthembela kwakho, kodwa kuthuthukisa nokuhlangenwe nakho kwakho, kubasiza uthole amathuba obengawaphuthelanga ngaphambili. Ukucabanga kuze kube yinzuzo enkulu, kususa ukwesaba nokukhathazeka okungavamile ukuvinjelwa. Uma ubona impilo yakho ebonakala kwinjongo yakho, uqala ukuba nekhono lokubhekana nayo. Ayisona okuphambene noma okungenakwenzeka, kuyinto evamile ophilayo. Kuyafana nokuzilungiselela umcimbi omkhulu. Njengoba ucabangela lokhu njalo, uyoba nesimo esihle uma izindlela ziqala ukuvela. Futhi kuyinto engithanda ukuthi uyenzile manje. Vala amehlo akho bese ucabanga ngalokho okufuna ukufezwa ngesikhathi esizayo. Kungaba ukuhamba kwezezimali, ushintsho kumsebenzi noma uhambo obufuna ukuyenza. Khabela zonke izithunzi. Kuphi? Ubani ophakathi nawe? Uzizwa kanjani? Hamba nomoya, ungavumi imizimbezo yephutha. Ngemuva kokucabanga, bhala izimpendulo phezulu kokukhuluma. Let's. Lapho uyeka ukugxila kulokho okukhona kuwe, bese uqala ukubonga okukhona kuwe, kuyafana nokulungisa isichumi senkambu yesithombe. Ngezikhathi ezithile, konke okungakuzungezile kuba sobala, bese uqaphela ukuthi kukhona okukhona kuwe. Futhi lokhu akusikho kuphela amagama amahle. Kuyinkonzo ethile engaguqula izimpilo. Esikhathini esithile empilweni yami, ukubonga kwangisiza ukuphuma esikhathini esibukeka sengathi asikho isixazululo. Kwakuyisikhathi esinzima, futhi usuku ngalunye lwaluletha izinkinga eziningi zokuphila. Kwakungaleso sikhathi lapho ngazimisela, cishe njengehlolwa, ukubonga okukhona, noma kungaba ngaphansi kwesikhashana. Ekuqaleni, bekungokuthile okuvamile, isidlo esishisayo, ophahleni phezu kwami, ingxoxo nomngane. Kodwa, usuku nosuku, le ndlela yokuqala yachaza indlela engibona ngayo ukuphila kwami. Ngathola ukuthi, uma ngifaka imizamo, ngithole okukhona, leli luhlaza kumaphakathi nokukhuluma ebumbini. Luhlaza nekomo. Konke kuqala engqondweni. Izinkolelo zakho ziyafana nedina yengqondo ethatha uhlobo empilweni yakho. Cabanga okwesikhashana ukuthi ingqondo yakho iyihlabathi elizuzisayo, futhi noma iyiphi imicabango oyihlanyelayo izoba yisivuno ozosivuna. Uma uhlanyela izinketho zokungabaza, ukushoda, nokwesaba, isivuno ozosivuna sizoba yilokho. Kodwa uma uhlanyela izinketho zokuheha, ukuzethemba, nokuphumelela, isivuno ozosivuna sizoba nokuqina, amathuba, kanye nezinto ezinhle. Kubonakala kulula, akunjalo? Kodwa nansi inkinga, kumele ukhethe ngokucophelela okukhulayo engqondweni yakho. Izinkolelo zethu zinamandla kangangokuthi azithinti kuphela lokhu esikubona njengokungaba khona, kodwa futhi nalokho esivumele ukuthi sibe yingxenye yezimpilo zethu. U-Earl Nightingale wathi, sibe yilokho esikucabangayo kakhulu. Futhi lokhu kuyikho okungaphezu kokucatshangwa kwabanye abantu. Ingqondo ayikwazi ukuhlukanisa phakathi kokuthi okwenyani noma okukhuluma. Uma uphonsa ingqondo yakho ngemibono yokuphumelela, izoba nendlela yokwenza le mibono ibe yinto eqinisekile. Kodwa uma uvumela ingqondo yakho ukuthi ifake isixuku esingalungile noma umqondo wokushoda, le ndaba izoba yinto ephethwe, enokubhalela. Ngifunde leli phepha ngendlela engaphambili. Kwakukhona isikhathi empilweni yami lapho kwangathi akukho okwenziwa ngendlela efanele. Ukugxila kwami kuhilelwe kokungaphumeleli ezinkulumo ezimbi. Futhi ucabanga. Okuphiliyo kuphakathi kokuphindaphindeka kahle kakhulu phezulu. Kuze kube yisikhathi lapho ngaba nomuntu ozizwa ungatholile okokuhlola. Kwaziswa okuphakade ukuhlangabezana neqinisekeziselo.
Le ngxube yamazwi nemizwa iyona edala uguquko lweqiniso. Kodwa-ke, ungalokothi ume lapho. Ukushintsha kwezimfundiso kudinga isenzo. Uma uzilungiselela ukukholelwa ebukhoneni, kufanele uphumelele njengomuntu okholelwa kukho. Lokhu kusho ukuthi kufanele utshale imali kuwe, ukufune ulwazi, uqaphele amathuba, futhi okubaluleke kakhulu, ukholo kumgudu. Manje, ngithanda ukwazi kuwe, yiziphi izimfundiso ozoshintsha kuzo kusukela namuhla? Bhala ezithombeni. Ungesabi. Yabelana ngemisho yakho emisha yokuvuma futhi ukhuthaze abanye ukwenza okufanayo. Ngoba lapho ushintsha izimfundiso zakho, ushintsha impilo yakho. Futhi khumbula, uguquko luqala engqondweni, kodwa luhlala kuzo zonke izinto ezizungezile. Izimfundiso zakho, imicabango yakho, nemishwana yakho zinamandla okuguqula izimiso zakho ngale ndlela. Futhi uma uqala ukusebenza ngalokhu, hayi kusasa noma ngesonto elizayo, kodwa namuhla, uthatha isinyathelo sokuqala sokuguqula indlela ophila ngayo kanye nokuzithola okudingayo. Lolu guquko aluhlobene kuphela nemali, kubalulekile ukukhululeka, ukwethemba, kanye nokuqiniseka kokuthi uyakwazi ukudala impilo engavamile. Manje, cabanga ukuthi kuzoba kanjani ukuncamela uma uvuka kusasa ngalesi simiso esisha, wazi ukuthi unamandla, ungashintsha ithonya lakho, uhlela izimfundiso zakho futhi uvule izinkomba ezazivela zivaliwe. Inzuzo yokuqala namuhla ilula, yonke isinyathelo esincane osithathayo siza eduze kokuphila okumele. Kuyafana nokwakha isitebhisi esiya empumelelweni, isinyathelo ngasinye. Ngaphezu kwalokho, ividiyo elandelayo ethokozisa manje kuyilungiselelo elilandelayo kuhambo lwakho. Chofoza ukuyibuka, uqhubeke ukujabulisa ngokuthi ube ngcono ngo-one kunokuba ube namuhla. Ngilindele ukubona kuvidiyo elandelayo, lapho sizoba nezehlakalo zokuphila phambili ukufinyelela kumsindisi nezozibhalela uhlelo. Ngizoqhubeka ukulindela kulesi sigcawu.